lelo qembu le-Ladies House, iqembu leyibozi, omambovu, osizwe Mdlalose, nawo wonke nje amasimbe ifebe namadusha e-Ladies House, ngithi kanje ukusikhulumela umhlanzo. UThamari iqiniso lakhe sizolilandela nithanda ningathandi, asilandeli yena, silandela iqiniso lakhe. Ngiqala ngqa ukuba sesayidini kanye ne-Ladies House, ngiqala ngqa. Namhlanje na-ke ingithumile i-Ladies House. Ngithunywe osisi bamabahle, ngithunywe iy'ntombi zakwethu madoda, ngithunywe omabengane, omaka-Enzo, omaka-Boy, omaka-Gele, ngithunywe abashadikazi nabasazoshada abagcwele e-Ladies House. Bathe mina njengendoda yabo e-Ladies House bacela ukungithuma ngibathumele kini